ufika usoyintshabuzo usuzofika uzoshaya umthetho lapha ekhaya. Siyena inkosana yamaqende, inkosana elingisa amaqende nezingane ezo4 yondliwayo nomkayo. Nkosami ngiyakuzwela mina isono ngawe. Umlanjwana uyilongo, akanawo ngisho indlu. Vibe ila. Namhlanje ngihamba futhi naye le ndoda le. Hayi isiyihlambalaza einganeni ke sithi manje ke iyoyihlambalaza einganeni. Ngoba mina ukuhamba naye kwami naye. Mina lento ayoyenza ngikho kuyona. Ubhuti omdala akacenta nje ukucenta ukuthi ubhuti omdala kodwa. Kungabe ucenta nalicebo zababa. Ubaba wakhe lumkhulu lomusa akawakhele bona kodwa manje bona bashaya umthetho lana ngathi bangamadoda la ekhaya kanti basazohamba beyogana bewushiye lo musa ekhaya emangoneni Nginani. Siyamhlalisa ngapha bafethu. Hlale ngapha. Yes, shayikhini. Asikhulekeli nina. Shayikhini. Khulekela abantu. Shayikhindi ukushisa sami. Ingiphatha kabi lento ukuthi bengeqe mina ngubhuti omdala wabo. Niyaphilani kodwa? Siyaphila. Phela fanele siqale sibingelelane ngani zakwethu. Haws. Mina ngigcina nini? 29 June. Ngeke ngifike Ayilutho asikaze sahamba Wafe baba melu. Mina ngiyafika la ngifike ngihlale nje futhi ngihlale ngenza asikaze sahamba hlezi khona kuhamba kanjani yes ababa meloke efika nakhona qwa usiyacela ubhuti Nqobana abajwayele ukuvakasha but ubhuti Nqobana ukethi mayidlula esibingelele esibuza impilo ayi okwasiyacela nje akafiki nje nhlobo kodwa mfowethu niyenzilana into eniyenzayo. Sesazele. Ade nje nokhuphula into zini ngapha ethuneni likababa. Kuyakhushulwa Sokhuphula. Benothi ngithobe ngiphethe hey. Bosiphethe Abantu banamanga emle. Besiphethe. Thanga wena ukhuphula into zini. khushulwani Noma lezi oh athina besiyobona ubaba Hayi besokubona baba thina. manje nenza kanjani bafowethu leyo nto ekhaya elikhulu singazithina nami ngubhuti omdala ngoba phela ngifaka amawasha akho baba nazi inyongo zakho babade kwenza umsebenzi la ekhaya kusafanele kuyolungiswa lapha kuyocentwa lapha kulungiswa kahle indlu kababa ebese ukwazi inyanga yokucenta ekashayi kunesikhathi sokucenta ngeke usuke nje uyayicentelwa sengibuza sibuza la nkosikhona la kunene ukusho nje ngoba phela sihlale share izinto ekhaya ukuthi ukuthi njengaba asikhulumi la nje ngosisi. Sikhuluma nje o-art. Unkosikhona kukhona lapha uyalo unkosikhona uthi ngeke nani niyalwa nabo bayazi. asilwi unkosikhona uthi asinayo right yokuthi mhlawumbe sizocela ke thina mhlawumbe namba kanjani cha ukusho ukuthi sisavakashela baba hayi ukuthi kanjani Ukewasibikela na ukewasibikela nobani ukewasibikela ngahamba nobani lalela thina ekhaya uhlala thina senzenjani simtshenile uma ufika kwami naye kuphi la njengoba esizokhuluma lento esikhulumayo mina nje ngikhululeke enhlizweni ophila bengihamba befike bengene kulona ethuneni ababa belini anginankinga kanti lapha nami ngiyafisa ukuya inkinga yami phela akunalo ulwazi ukuthi kuvelekiwe nje
hayi Mawufuna ukuthi hamba ubona baba wakho shona khona ngaphandle makuthi akusiyena nakufundiswa wena baba lokho Ukuthini? ukuthi kwenziwa njalo nakuthatha ngoba umuntu uyafunda phela awufundani lokho ukuthi ufanele uyobona baba wakho akusikhona ukufunda ukuthi ufanele ubona baba wakho akufundiswa lokho ukuthi uyobona umzali wakho awufundiswa lokho esuka enhlizweni yakho ukuthi ufanele ngimbone baba yes kunemgomo elandelwayo ngoba kwenziwa umsebenzi babe benesithembu nje Ayikho imigomo uma ukuthi kumele uyobona umzali wakho ayikho nje imigomo kuthiwa nje kumele ungayi ngoba kusanesimo esikanje ayikho nje imigomo ekhona Namhlanje ngilapha eKawashi nami ngizowasha imoto ngoba sengizohamba lapha ngoba ngizelapha ekhaya. Athi ngisiza kancane baba. Mina ngeke ngithande ukuthi bangiwashe imoto kanti nami ngaze ngiyithinte kancane. Awu hey bafu. Bafo. Hamba kahle. Khamba kahle bafamba kanjani? Hamba kahle mawubona ngiphethe kanje. Angisakwazi mnguri yaphileka ukuthi. Hayi ngikhona umngomo ngikhona. Akuphethe kahle. Akuphethe kahle le kalongoma. Hayi angabona inkinga. Phela ngiyibone nje nawe hayi akushothi indawo. Ku right impela ke. Ya. Ubudlelwane bami noBonga buhle kakhulu. uBonga uyangihlonipha. Uyangazi ngobhuti bona. Awukho ngqa wakhe osuka ngakuyena obheke ngakimi nami ngokunjalo ngiyamazi ukuthi ngimnikeze indawo yakhe ngokuthi ngiyazi ukuthi umfowethu noma ngabe mncane kodwa ngiyazi ukuthi umfowethu ngiyamhlonipha awukho ngqa osuke ngakimi ubheke ngakuyena Hawu bafo uvula ngavuni ngalentuzana ngezinyo soba matheni hayi bafo hayi akuvulwa ngezinyo utshwala yakhulisa khamba kahle mfowethu hayi sencenga hayi bayokuphethe kahle le uyaphila nondodana hayi uyaphila naye uyaphila bonke bayaphila unokukhuluma ukukhamba nawe mfowethu othi ingane ikamamkhulu wakho ziyahlupha izona ezihluphayo okuyimi lo wa omunye wabo yabo mabe ngifuna ukuthi ungicacisele kahle ukuthi ngeke ngakuhlupha ngani mina yini ungathi mawunenkinga nalowo muntu lowo kube specific kulowo muntu lowo yabo noma kulabo bantu labo usho ukuthi ubani nobani manje mawuthi izingane kamamkhulu zonke ziyahlupha yabo noma ke ibekeka kabi ngoba sebeyibeka kabi yebo ngasho ngathi einganeni zikamamkhulu uqala kuzona umsindo kanti kwamdu ngobani hayi uthi uBonga noma uNtobe noma uSilungile noma uNombuso ngoba phela mina ngizokuthiwa uthi ingane kamamkhulu manje ngiyaxakeka noma ngoba phela nami njengoba ngithi ingane omunye weingane yabo ya njengoba ngithi ingane kamamkhulu ngithi zimbili akuyena umuntu oyi1 abantu ababili kufanele ngithi ingane zikamamkhulu indaba sayo thoba indaba sayo indaba sayo thoba indaba sayo indaba awuthi mfowethu ngithi kubamba nakho ukudla bathi seku right lapha yabo okay hayi ngizokulinda mngani Omamncane abafikele phekwakhe noma mamncane mashezi bafikela phekwakhe uma ngasiyacela bafikela phekwakhe uDesmond ekhona la ekhaya so uyangixaka mina ukuthi baba waye bengamenzeli izinto ukuthi ziqonde izinto zakhe khona manje yini into engiphatha kabi njengamanje khuluma indaba zasekhaya kodwa manje akazenzele lutho kubo usijazi wasekhaya kodwa angithi uyazi umuntu kumele kiwe le ekhaya komama aqala before nasekhaya komama bengalokho bethi uyakwaleta bakurelease kahle nje yabo ya kumele sizame lento sibone ukuthi hlanganisa kanjani bebuya bafowethu ubaba walekha naye ngazi kwenzakalani yabo ngoba phela mina ngikhulele phambi kwakho mina udaba lo esengahlala phansi ngalukhuluma nawe babamncane umalume akushoyo wathi ungaba izinkomo embili
nembuzi eyodwa. Inkomo ngeke sikhiphe lezi ayifuna. Akanayo ishindlu. Ulala endlini ngamxo. Akanayo ishindlu. Kodwa manje uyangiqama sekwazi ukukhuluma indaba ejule kanje ngenayo indlu. Nami sengikwenzile okuningi kwaDlamuka. Sekuyithuba lini. Ukuthi usekhaya awenziwa langa lutho ayingithinta isidalo lento mina ngicabangela wena ngoba umfowethu omdala yabo. Angingengi mfowethu. Nina fanele nisho ukuthi abangcabo nifuna ukubona nini? Bonga lenkulumo. Cha, ngibazisa. Kumele sihlale nawe phansi mfowethu. Sihlale ekhaya. Uma mina ngizosithatha. Ngiyabona ukuthi weye ayike ingqondo la. Thina ukuze sizoba notho kumele sibambane, sibumbane. Asitshonga ukuthi uzoyilobola. Sihlale phansi siplan bafowethu. Senza kanjani ukuthi sithole leyo nkomo leyo nembuzi. Ukuba usekhona bezofika hlawule ubaba ebese ekhipha inkomo zokuthi njengengane ayilobolayo ekufanele iyongeniswa ngokusemthethweni kwaDlamuka njengengane eganiswayo njengoba unina engagananga. So ngeke kwazi ukuthi kube izimbuzi nawo malume futhi ngeke bahambisane nakho njengoba ngimtshelile ukuthi abakwazi ukuthi bangamukela imbuzi ekubeni sebasho ukuthi bafunani phewesimo esesikhona ngoba umnikazi wodaba okufanele ngabe uyazenzela akasekho. Lokhu abakushoyo sekuwuzwelo kubona. Ngicela nilungise imbuzi eyodwa nenkomo eyodwa. Lenenye iyolandela ngemuva. Angeke kube izimbuzi nithanda ningathandi. Namhlanje ngicela umakoti noMavundla bathi cela ngibakhaphe bayohlangana nabo sisi babo. Kuba nje shibilike ukuthi bhala kaxa ukuthi bhaxa emanzini. Uyanuka ke lo mgomo lapha ngifuna ukungasho mina. Njengoba silana nomakoti namhlanje besho usenakho ngabaphethe kahle. Sizobona abantu bebhukuda bazobhukuda. Yazi abantu amnanda njani kodwa mangathiwa weza emzimbeni hayi indlela engasala ngayo. Hayi ke amnandi esenyawe nje. Ekhaya khamba kahle kodwa bafethu. Alright. Alright phela iwa mahlala khona. Must stay there kwasha abantu. Sina mahlala khona phela thi makuphileka nje okunye nokunye. Ama decent ethi cha wanakho. Kodwa phela kuyafuneka amanye siwanqande. Ikakhulukazi nje ngoba thina besifazane siyabona ukuthi hayi abesilise ngathi noma bekhona kodwa ngathi imgogodla ayikaqini kahle. Nathi siyayidinga phela ibackup kini. Kunjalo vele ukuthi nathi angithi nawe mathiwa nje kwantombe la seusibari sebaxakile baza kuwe bazothi siza phela usikhulumela nawe kuba njalo vele angithi kuba kanjalo ke nathi ukuthi siyayidinga ibackup nathi Sisinombuso ezusisomdala vele akajwayele kwaDlamuka kodwa since khamba umkhulu bekuthi makunenkinga nje sazi ukuthi kubizwa yenza Sisinombuso uzosiza ngalo nkinga phela njengosisomdala kodwa njengamanje ezintweni eziningi nje ezenzakalayo simbone ethula vele nje engasho lutho futhi ngeke umfundise umuntu ohlula abazali bakhe. Kodwa phela bachaza ukuthi izamani nani nihlulele sizozama phela ngithi isikhathi sakadala Kodwa sesike sakhuluma nawe matsheleni. Sakhuluma nabo. Mawukhuluma nawe umuntu engaphuzile bangathi uyakulalela na uzuthi nje ngitshela ukuthi unabantu lapha ekhaya anti nawe esikole ongamthethe uziyongena kwanongoma esehlane nethi ungambeka adla into zakhe uzwa ngamazinyo sekuhlaba emhlanje ekushintshela umuntu. Into engikhulumayo mina nothi ukuthi ikhuluma yimi njengothando ongeke. Nabantu bayakhuluma. Nabantu babone ngathi wena makazama uthatha iside. Omunye indaba iyatholakala ibepha. Njengobani? Yabona nangelilodwa nje ilanga ngizwe kuthiwa mhlawumbe uDezi uDezi usiyacela umdusha ushaye usiyacela ngikaze ngizwe. Kodwa kuhlezi kunenjalo kuthiwa umduni yamazi ukuthi mayisedakiwe uphenduka abe yini. How come ukuthi bengama understand?
Singam-understand. Lento yona asithandi. Umuntu uma umthanda akakwazi ngisho ukufihla. Bathola thatha iside ngisho uthi ubonga weyise umdunu umusha umdunu umusha babamelo akangeneleli nje. Kodwa nje njalo umdwayi yabo uyena vele wenza ukuthi uma kamelo indlela iyona futhi uyobaxabanisa abantu ngoba lento yabo ukuthatha iside i-wrong. Kubekani nenze nonkosikhona ngendlela enenza ngayo. Ngisho kanjalo mina athi mase nenza kanje enzani nonkosikhona ngendlela ngoba unkosikhona ungithukile kusho ukuthi lento nixoxile nini. Nanje ngoba ngithuka nje nixoxile. Nina qhubekani nonkosikhona ngendlela enenza ngayo. Kade nenzani? Kade nenzani nobabili? Umsebenzi izinto esenziwayo. Ayikho ngisho kuthandaza umsebenzi thina lo sila ngisho kuyena ngeke ngisaqala mina nobabili ngeke ngisaqala wena usazokuxosha mina ngizokala angixoshani mina phila ngithi mina ningabulali umuntu wala ekhaya kuyimela nina ngiyasenzela konke beside kuyobona ubaba ukuthi sengiyanothisa ukuthi engathi nagamazi asingaqhaphazani ngoba futhi asilingani asingaqhaphazani mangizona hayi kama yena ngendlela angifuni ukulalela anifuni ukulalela yini wrong esenzeni uyabona babothu bazoqhuma etsheni ngiyayibukela nje bakhuluma konke abakuthanda bakhuluma konke noma bekakhuluma beze beyofika phesheya kwelwandle kodwa ngeke bengenze lutho mina bonke ngeke bengenze lutho ngingedwa nje ngeke mina banelungelo phela lokuya ethuneni lababa mina kahle lokho ngikukhulumisa ukuthi ngifuna usebone lo ukuthi uyagula ekhanda sacala asambeni salani kanje we mamncane wahlala ethunzini nazi ingane lapha kade nenzani ngashile lapha bo hayi kahleni akesizwe ngumamncane lezi ingane ehlohlene ukuthi bazokwenza into abayithanda ngesikhathi abasithandayo mhlawumbe bona babona ukuthi mhlawumbe bekufanele siqale siye ngumamkhulu umamncane asikho isidingo salonto ngoba uma bese simbikelile uma mhlawumbe naye maye kubona kubalekile ubezobatshena omamkhulu nomamncane yini errong esiyenzile ufuna imlando wena yini errong esiyenzile ngokubona ubaba ngokubona ubaba sibe wrong ngalokho usebona bakwethu ubaba wayeseshilo ukuthi sehlulekile nami ngakihlula abazali nesihlula abazali sidlule kanye nawe ke makuthi sihlula abazali kanye nawe asithele phambi kwamehlathi ubaba sithatha ikhoma sihambe ngaba sikho la ekhaya kwesizinhlula ngisihleli kuyimanje bahlula ubaba bahamba bayolalela abafana bakweminye imizi babezwa abafana bakweminye imizi beshisa base bebona ukuthi ubaba uyisithutha mayithi abayiphathe kahle nomama bebatshela kasazi komama mina ngayalwa ubaba kakhulu mina umama wayengifahlazela nje ngifahlazela kodwa bona indlela abenza ngabo bakhombisa ukuthi bakhule bayiphethe ulela ukuthi nithi wakushaya umzali wena akaze uyabonakala hayi qhubekani nenze enikwenzayo awubona ukuthi xoxona ziqhumele nawe zikhandela umuzi wakho iqhumele uzoxoshwa wena nina qhubekana lokho enikwenzayo la ekhaya bamncane amasimba lento ayishoyo lo bhuti lona lento ayishoyo nje angihamba naye manje amasimba lento ayishoyo bazovele befe ngiyakwenza isifanekisa abantu simangasuka eThekwini ezowushaya akekho uzomkhulumisa ubaba wakhe lo lapha wakwahamba nqune egcekeni lo belanda umuntu leSteng bacaba isha abafazi bethu ulimo laba imkhuba yabo onqobani laba nawusisi babo laba abanamazinde efubeni laba lini ngizokhombisa
bazowakha khona masebethe go. Yesiqosho thina uzohlala nje la yini. Alani banomzane bala ekhaya. Bye Nambe kahle. Yabonga ukuba mhlawumbe niphathe noma impuphu nebraypheki ngabe kuyazwakala vele saphatha mshonize ekhandle ngisizandla athi njani. Bobhuta mbani nophatha. Umama lwela into zakho lelwa ikwakho. Akekho umfazi othanda ukuhlala futhi nomunye sidala ngisho ukuthi umnakweni. Anicabanga senipentsuze emzini yenu. Kusho izinqa kwakho. Nanokuthi okukhulumekayo ukuthi makazama ekhaya wena ngathi uphethe ngathi usiphethe nje sonke. Isiphi isizathu salapha? Yabona abantu mabengakutshela iqiniso. Njengakuphi? Uyothi uhamba lapho uyilungele njengakadlamuka. Vele uphethe laba abamesabayo. Angifuni uqamba amanga nalabo abamhloniphayo. Ungaba nemoto kodwa kusho ukuthi mina ngenamoto angilutho. Athumeleja. Ngeke wafika uwe. Lalela mina ngaze ngibe indadavu, angaze ngibe yisinokwe, ngisho baba. Azizali ngendlela eright wemakazami. Yabona mina even ngisho baba egana bethuma mina igrosa yonke into beyenziwa yimini ekhaya. Mase kufike mina bethi eish kwangcono wafika ngoba ubaba bengilalela. Okokuthi ngiyimanager kokwabo. Kahle kahle asenzi ngokufana. Futhi asiboni ngokufana asikhulanga ndawonye mina nabo bakhula kubo bakhuliswa ngendlela yabo mina ipace engibambe ngayo ekhaya indlela nami engifundiswe ngayo sikoni kuyenzeka izinto mina ngize ngifike ekhaya nilele nina ngipheka amabhodo ngize ngiwaqede mina nje angaze nje ngibe unyabo mina ke cha lutho wesisi mina lutho ngane yakwethu ngisho kumcimbi kadlamuka mina ngiyahlala ngayo kophela ngiphekele endlini yami nginesa abantu ungaceli ngisho rice ngaceli lutho mina makazama yabo ngoba makunomcimbi phela ekhaya ngaleso sikhathi kuba nekhishi elilodwa sonke sibele sibasuke sikhona sonke angisuke ngezikwazi kuye ekitchen ngoba ngiyazi ukuthi ukhari upheko makazama akekho omunye umuntu umazama ngicabanga ngokuzayo ngeke sakuphila akanitedele nike ithuba yabona mawugani mabenzise ngekho hayi njalo hayi uyaphambuka manzo ngoba ngasithembi akanikhipha sisawuthembi sisi awusithembini angizi emabhodweni lalela sikoni angize ekhaya ngekho umcimbi awaze nje kungenakele lutho sisi awusithembi nemabhodweni nama kunomcimbi nje usithembe emabhodweni hayi mina ngaze ngudle nje ukharika upheka uthando ngebhodweni usawafika ekhaya wawangani waphekeba angisho amabhodo amancane ngisho amabhodo omcimbi akasithembi abamavundla balamba wapheka waphakwa mina ukudla akungiphathi kabi ukuthi usisinombusa akawathemba ama skills ethu okupheka wayewazwaphi uzowezwa nini epheka dume ekhaya kuba udume emzini wakhe nkosami sicela ukuduma emzini wethu sicela ukupheka hayi kabi aqatshelwe sicela ukupheka Thando yangibona mina ngoba ngihurry up ngingaka ngifast yazi ukuthi ngifuze ba umameza la wakho uma ngasiyacela mina izinto eziningi ngifundiswa uyena yabona uma abantu bekhuluma bekutshela into ayingoba sebekuzonda hayi ngoba nakho uhlangena sikaze hlangene imini uqhamela into thawu kwakhulunywa ukuthi ezinye izinto mina nawe asihlala ndawonye sikaze sahlala ndawonye kodwa ngoba sengithola ithuba sengitha ngikubikela ukuthi ezinye izinto umdala makazama abantu bayakuhlonipha usisi omdala kuzowona wena uyangihlonipha mina ngiyakuhlonipha bakwazi uzongibuza imibuzo nje engahlangene nawe phela mina ngumakoti wadlamuka ngiyakuhlonipha mina ngiqophisa nje noSkhwiza bami ngendlela engibahlonipha ngayo angiqophisa nje nabo bani uqophisana nawo lokho kushoyo hayi bayifunela okwabo nje okuyidramanyana ayikho into abayicomplainayo abakuthi abacomplain because bahlezi kahle bakhuluphela abantu babonela izinqa zilapha ya ubona ukuthi bahlezi kahle yabona mawusenenhliziyo ehlubukayo inhliziyo encane inhliziyo ehlubukayo inhliziyo encane bekezela amakoti kuyabekezela alungela lutho bekezela noma inhlanya zakhona